Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. IMK ikhala ngetulo lezombusazwe kusolwa ubaba ngokubulala indodakazi kanti umhlaziyi uthi uyadelela owaseRwanda. Izindaba ze1KZN TV uzifundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu lomkhonto wesizwe party likuchaze njengemizamo yokuvala umlomo abaholi ukushushiswa kwendodakazi yalowo ongumongameli waleli qembu uJacob Zuma. Lokhu kudalulwe abaleli qembu ngemumva kokuvela ngaphambi kwenkantolo yemantshi yaseThekwini kukaDuduzile Zuma Sambudla obekwe amacala amathathu ahlobene nezibhelu zokuzitapela zangonyaka u2021. uZuma Sambudla udedule ngesexayiso icala ladluliselwa enkantolo ephakeme yaseThekwini. Akanacala uDuduzile Zuma Sambudla kanti ukuboshwa kwakhe kungokwezepolitiki. Lokhu kuvezwe abaholi beqembu umkhonto wesizwe ngesikhathi bekhuluma namalungu alo ngaphandle kwenkantolo emantshi yaseThekwini. Umengameli waleli qembu uJacob Zuma uphonsele inselelo abagileli ukuba ke bamashele ukuzwakalisa ukungenami ngendlela okubuswa ngalo elakuleli. Mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi. Ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotecta esizoprotesta ngalo sonke sibalele lezi zinto ezenziwayo, sibalele lezi zinto kulo hulumeni uhlulekile. Sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe. Ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika bathi ngena la uthe I see you ngena la ijele bathola ingane laphana ethi we see you or I see you. Ake ningitshene uma ubhala ku Twitter uthi I see you icala lelo. Niyayibona lento engishoyo? Ingane ibona umhlo mhlawumbe uma ubunga qagela ukuthi nampa abantu bebulawa bo. We see you ninibulala abantu or whatever. Angazi. Namhlanje silapha nje for lokho. Osekuqede iminyaka engaki 4. Umuntu oyintombazane ubhala ku Twitter uthi we see you. Uchajiwe namhlanje. Ngaphambi kokuba kulalelwe isicelo sebhili sika Zuma Sambudla kuke kwaba nokuphazamiseka ukusebenza kwalenkantolo amahora ngenxa ungabe bikho kagesi okuthiwa ke uhambe osukwini lwayizolo. Umshushisi utshele lenkantolo uthi ke indodakazi kaZuma ibekwe amacala amathathu okubala ke elobushokobezi namabili okuphehla udweshu emphakathini ngezinkulumo ayezibhala ezinkundleni zokuxhumana ngesikhathi kunezibhelu zokuzitapela ngonyaka u2021. Ummeli kaZuma Sambudla usole umbuso ngongabe necala eliqinile futhi wasola nabe-NPA ngokuchema. Issue of the strength of the state case has been pronounced upon through an affidavit of the investigating officer. But I think it's important that we wait for the trial court in the High Court to pronounce on the guilt or otherwise of the accused. We examined posts or contents that were posted on Twitter. The fact that a decision to prosecute has been taken by the prosecution team, presented to the national director, and authorized such a prosecution, it's an indication that there's a case to answer. Uzokhumbuleka ukuthi abantu bakuleli KwaZulu-Natal kanye naseGoli bavuka umbhejazana bazitapela ngemuva kokuboshwa kaZuma. Lokhu kwaholela ekutheni inqwaba ilahlekelwe imphefumulo namabhizinisi akhahlamezeke. Babalelwa ngaphezulu kwama-60 asebeboshiwe ngalokhu kanti uZuma Sambudla uthi ke namanje akakaqondi akuboshelwe.
akakhalakali yena ningathuki kakhulu strong akakhulumi nje ngoba uthi akafuni lento kube ingaye akakahlale nje alalela ukuthi konja ebethina amajaji ubuholi bomkhonto wesizwe kube yiwo obuqinisekisayo ukuthi le case uyayibona ukuthi ingeye politiki. Icala lakhe ledluliselwe enkantolo enkulu yaseThekwini kanti udedelwe ngesexwayiso endabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Usamangele namanje umphakathi wasenhlanzini kwaMbonambi enyakatho nelikaMthaniya ngesigameko sowesilisa osolwa ngokubulala indodakazi yakhe ebiyenza ibanga le-11 phecelezi ugrade 11 eManqamu High School. Isitumbu sika Silindokuhle Mthembu sitholakale endlini ebebehlala kuyo noyise sesiqala ukonakala. Usababaza ke ihluku namanje umphakathi wasenhlanzini kwaMbonambi ngemuva kokuvela kwezindaba zokuthi omunye umakhelwane wabo usola ngokubulala indodakazi yakhe emzini ebebehlala kuwo bobabili. Lo mphakathi uthi kawaziswanga ngalutho babona ke njengehlobo zakhona kulomuzi namaphoyisa ephuma engena ukuthi ke kunesigameko esenzekile kodwa bengomakhelwane bengatshelwa ngalutho nokwathi ke uma omakhelwane besondela baxoshwa ukuthi ke babone ukuthi kwenzakaleni kodwa uma bethola bathola ukuthi ke umsolwa wahamba ubikela ezinye zehlobo zakhe ukuthi ke usehlulekile impilo wazama nokudla upoison kanti kusho lokho nje usenze lesisigameko sokuthi ke abulala indodakazi yakhe. Okunye kokuvelayo ukuthi ngosuku lwangolesithathu wabonakala nje exuba nendodakazi yakhe njengenjwayolo kwabeke bagcina ukuthi babonakale kanti ngolesihlanu kuzovela lezi ndaba kwatholakala ke nesidumbu endlini ebebehlala kuyo. Sasingazi lutho kwakulihlanu ngangimi lapha ngilinda ugibeza umkhulu istaff waqhamuka seswa khona wangena la wathi phatha waphuma phatha wabuya sabona sebehlela imoto ipakele iside kabi isikhathi ekseni isemini ntambama kwaze kwabafika amaphoyisa ngabo 3 nakhona nje la sasilutho singomakhelwane sesilokhu sipopola hawu phela kune activity ekhona lapha sibona ukugcwele amavili la hawu siyasibona khona lapha amaphoyisa asegqoka ama gloves asengena kuyo lendlu le yalomfana lo ikamera lakhe sibona amaphoyisa sephuma nesidumbu kufika imoto eyidumbu la faka phakathi sesiyabona ukuthi akonakele ngempela amakhosikazi naka ebona ukuthi isimo sikanje athake sambisozo ubhuti wakhona la ekhaya omdala wabaxoxa belapha athi hambani amakhosikazi athi dlengelele okukhombisa ukuthi kunento abayifihlayo babengafuni ukuthi laba beyikhumi namaphoyisa. Omakhelwane bachaze ke umsolo njengomuntu owafika endaweni wazwana nawo wonke umuntu engenankinga bebazi ukuthi ke behlale naye bevakashelane. Indaba ke yonakaleke mhla kufika le ndodakazi yakhe nabasola ukuthi beseyiphendula unkosikazi wakhe wasiqelalanisa komakhelwane. Omakhelwane bathi ke izinto abezenza nendodakazi yakhe bengeza abantu abesebudlelwaleni bezothando. Ufika ingane ubonkosi wenza yonke amacebo ukuthi aseliminate omakhelwane asikhiphe ubengasasikhulumisi singasasi izathu hayi mina ngedwa kwamasuku besengayi kwaselibengayo bengayindawo ngisho umbikele endleleni engavumi sanke sabona ukuthi hayi kusho ukuthi ngoba siholi phela ukumbingelela bese hlulana nje kanje. Omakhelwane bababaza ke isenzo somndeni noma amalunga lomndeni asiphathe ngaso njengoba ngemuva kwalesi sigameko awazanga bike ngalesi sehlo futhi ke awabizanga ngisho umakhelwane kunalokho omakhelwane baxoshwa kwathiwa ke abahambe lokhu ke sekushiyeke isithombe esimbi sokuthi ke mhlambe kukhona okunye bebezama ukufihla noma ke bebengafuni ukuthi kwaziwe ngakho. Ngifika nami ngithi ngizobuka ngipha nami ngizongena ngaphansi so hayi angeni umuntu la baxoshiwe omakhelwane ade bazongena sekwenze ukuthi ingane sebulela ingane ubonkosi hayi into ebhlungu ke yafika yenzeka indlela umndeni wakhona kade wenza ngakhona ukhuluma lutho kubantu awusho lutho uyawomathi ingane yashona ngolesithathu bona baze bayireporta ntambama ngolesihlanu shuthi lesini kwakhlela isidumbu ulesini usuku lonke njengoba leshisa kanje ilanga ulesini usuku lonke ulesihlanu usuku lonke mbonanga ke embulala kodwa ngoba utholakala ekamerweni lakhe la ilala khona umntwana efile yena futhi asambonisa imbuzo nogoga sikwasi kumbuza imbuzo bathi phumani la phumani kumnandini kubo kanti
Lo msolwa-ke kulindeleke ukuthi-ke avele kusasa enkantolo yaseMbonambi ukuzobhekana-ke nalamacala akhe. Lezi-ke izindaba ze-1 KZN TV nginguSamngeliswe Ngqulunga ngisenhlanzini kwaMbonambi. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi abantu kumele baqonde ukuthi amasosha afela empini nokumsebenzi wawo. Lokhu kuza emva kokuba kushone amasosha ali-13 akuleli njengoba ebhekene namavukelambuso M23 ezweni iDRC. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamase uthi inkulumo kaMongameli waseRwanda uPaul Kagame ikhombisa ukudelela ekubeni sekunamasosha akuleli aseshonile eMpumalanga neDRC. Sikhulu isililo ngokubulawa kwamasosha kuleli ayi-13 ezweni laseDRC nalapho ezama ukuletha uzinzo njengoba amavukelambuso M23 eyamsana namasosha aseRwanda efuna ukuketula umbuso walela lizwe. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uShamase uthi abakuleli kumele baqonde ukuthi amasosha afela empini. Qala nje fanele sikuthathe futhi siqonde ukuthi uma uyisoja ufela empini alikho isoja okuthiwa loqapha ukuthula ukuthi mase kusuka impi bese lithi bese libulawa bese kuthiwa hayi beliqapha ukuthula lona bese liphakamisa izandla. Kodwa lokhuyana kokuyoqapha ukuthula abathunyelwe khona laphana ngoba kunempi kubonakala ukuthi ihonga lezi nezidlamlilo ze-M23 ngahle zithathe lokhana zicekele phansi zidle ngesankahlu imayini nama mineral resources laphayana kuzawulimala umnotho kulimale futhi nohwebo iningizimu Afrika enalo. Kodwa ke ngenxa ukuthi naseminyakeni emibili edlule mangaphosisi akhona amasosha amathathu futhi abuyiswe ekhaya ebuyesebulewe laphana ebulawa yizihonga ze-M23 amavukelambuso ase-DRC kwathuleka kwathiwa hayi babe baqapha ukuthula. Kodwa ke manje akufanele lokho sikuyeke lokho ekwenzeka. Lamavukelambuso alekelelwa yizwe laseRwanda elihola uMengameli uPaul Kagame oveza ukuthi uMengameli wakuleli uCyril Ramaphosa akasho mayefuna impi. uShamase uthi inkulumo kaKagame ikhombisa ukudelela njengoba amasosha kuleli esebulewe kulona lela lizwe. Sethi manje uRamaphosa mangabe emthusa ekhuluma yonke lento ayikhulumayo uzokuthola kufunayo. Ngamanye amazwi kahle empini makubulawa abantu baseningizimu Afrika namasotsha aseningizimu Afrika njoba ebulewe bese kufanele manje iningizimu Afrika isende a punitive expedition lapha ya eEastern DRC njoba sesithe izidlamlilo zase DRC ama M23 awahlehle asuke laphana abeke phansi ikhali nohulumeni waseRwanda awuyeke ukunikeza ikhali izidlamlilo zase DRC M23 njobe sekhulume kanjena ke uMongameli uKagame kusho ukuthi no minister wethu washo ukuthi manje lokhu ukuthi babulala amasosha ethu declaration of war vele sebeyideclareile impi ngokubulala amasosha awu14 akusiyona declaration of war ngokuthi manje bathi bazoshaya amabase ase-South Africa sebeyideclareile impi ngokuthi babulala amasosha awu14 aseningizimu Afrika bese kufanele manje kusendwe a punitive expedition ezobatshengisa ukuze nesithunzi sethu singehli singadelelwa amazwe anjengoZimbabwe noBotswana noLesotho ngoba bazothi awu nina nje nivele niphamisa izandla bulawa abantu benithule nithi du. Ungqongqoshe wombutho wamasosha kuleli uAngie Motshekga uyichithile imbiki ukuthi amasosha kuleli akahlomile ngokuphelele futhi nendawo ahlezi kuyo ayikho esimeni kulela lizwe. Abantu abaningi baphumela obala bethi amasosha kuleli mawabuyiswe kulela lizwe. Izindaba ze-1 KZN TV ubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Usihlalo we-IFP kwisifunda uSifundo Ngwane uthi bayaphikisana nokuvalwa kwebhange iThala ngoba baningi kakhulu abantu abamnyama akade besebenzisa leli ibhange futhi ke kungenazi hibe. Uthi izinkinga ziqale ngemuva kokuba ibhange Ngodla limemezele ukuthi liyalivala leli ibhange. Ungwane ubekhuluma kanje kade eqhubeka imashi yenkatha ngaphansi kwesifunda ePortshepstone. Amalungu e-IFP abamba imashi enokuthula ebisuke emahhovisi eqembu IFP ilibangise ngaphandle kwebhange iThala ePortshepstone. Laba bebeyozwakalisa ilaka labo ngokuvalwa kwaleli ibhange. Uhlalo we-IFP ngaphansi kwesifunda uSifundo Ngwane uthi leli ibhange belisebenza ngendlela inkinga isuke ngenkathi kumenyezelwa ukuvalwa kwalo. Sihlangene namhlanje siqembu le-IFP
ukuba size la kulomgwaqo weWoolly Street ePort Shepstone ngaphambili kwebhange laseThala. Emveni kokuba kukhona into esabalala umhlaba wonke neyaziwa izwe lonke ukuthi ibhange laseThala kufike isigaba la kukhona ibhange ngodla lisho ukuthi liyalivala khona ngoba sebebona ukuthi alisekho esimweni sokuthi lingakwazi ukusebenza lisebenzele nabantu. Sithi thina njengeqembu le-IFP cha siyaphikisana nalokho ngoba kuze kube imanje sinaba abantu akade besebenzisa ibhange laseThala abakaze baye khona bafike khona imali yabo bangayitholi. Sineyinkampani eziningi ezinye eziyima co-ops ezisebenzisa lona leli ibhange leli laseThala. Asikaze sizwe sithi ama co-ops abo awile ngoba ibhange selisuleka ukuthi libanikeze isupport. Sinabo futhi nabanye abasebenzi nje abasebenza einkampanini ezihlukene nabanye abasebenza ngaphakathi eqenjini le-IFP nakomasipala abahola ngalo iqembu laseThala. Akukho la sike sezwa khona bethi bake bafika khona imali yabo bangayitholi. Kwenzeke nini ukuthi imali bafike bangayitholi? Kwenzeke emveni kokuba sekukhishwe lesimemezelo sokuthi leli thala liyavalwa. Kwayikhona ke imali ingatholakali. Eqhubu Ngwane uthi bebenethemba lokuthi uhulumeni okhona ePort Shepstone uzobiza amakhansela kubhekwe ukuthi yini ebingenziwa uhulumeni ukuvikela ukuvalwa kwaleli ibhange ukuze kunqandwe ukuthi kube nabantu abalahlekelwa imisebenzi. Njengeqembu la-AFP sithi leli ibhangi lakhiwa lasungulwa lisungulelwa umuntu omnyama osafufusa kwibhizinisi, omnyama osakhola imali encane nohola imali enkulu ukuze akwazi ukusimama ngoba la amanye amabhange indleko zakhona zinkulu kakhulu uma uqhathanisa naleli laseThala. Umntwana kaphinda angene eminyakeni yakhe ngesikhathi esungula leli ibhange leli laseThala. Kwakhona emqondweni yakhe ukuthi kunabantu abampisholo abadinga ukuthi balekelelwe ngokwezimali. Manje labo bantu labo basekhona bakaphele emhlabeni, basekhona abantu abanezidingo zabo. Sithi ke nje phansi ngokuvalwa kwalo leli Thala ebank leli kungakho sila namhlanje. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. iMK ikhala ngetulo lezombusazwe kusolwa ubaba ngokubulala indodakazi kanti umhlaziyi uthi uyadelela owaseRwanda. Isikhungo semfundo ephakeme University of Zululand kwadlangezwa sithi ke ziqhubeka ngaphandle kwezihibe izinhlelo zokubhalisa kwabafundi kulesikhungo. Lokhu ke kulandela umbhikisho wonogada benkampani Excellent Security Service abakade bebhikisha ngaphandle kwamasango alesikhungo bezwakalisa ungenami kwabo ngomqashi. Labasebenzi ke bathi bafuna yonke imihlomulo yabo abakweletwa yona ngumqashi njengoba ke lesikhungo sinqamule inkontileka yalenkampani. Isikhungo semfundo ephakeme University of Zululand sithi izinhlelo zokubhalisa kwabafundi aziphazamisekanga kulandela umbhikisho nogada benkampani Excellent Security ebebeyothi ubomvu ngaphandle kwamasanga alesi sikhungo bezozwakalisa ungenami kwabo kumqashi njengoba befuna ke yonke imihlomulo yabo kwazise inkampani abangaphansi kwayo iphelelwe inkontileka yokusemesana lesi sikhungo. Okhulumela ku-University of Zululand uSiyanda Mtambo uthi ukubhaliswa kwabafundi kuqhubeka ngaphandle kwezihibe. Namhlanje singakubeka kucaceke ukuthi kuqale kahle konke and akuzange kube namsindo. Izimo ezinjena asiyikhuthazi noma ngayikuphi nje asiyikhuthazi izimo ezikanjena ngoba manje zigcina ziphazamisa abantu abangahlangene. Kodwa ke singasho namhlanje ukuthi kuhamba kahle konke. Ama-faculties amaningi impela asegcwele sekuzobheka lawa asesele impela. Kodwa nje singasho ukuthi u-day 2 uhambe kahle kakhulu. Lesi sikhungo sixeke lo mbhikisho njengoba sithi ubungaba nomthelelo omubi ekuphazamiseni izinhlelo zokuqala konyaka kulesi sikhungo. Si-University of Zululand sikhombisa ukuphatheka kabi kwisimo esenzekile izolo ebesiphakathi kwamqashi wama-security nabasebenzi bakhona. Kuke kwathi kuma kancane ukusebenza kwethu kodwa ke kwabuye baxoxisana then saqhubeka kahle ne-registration kuhambe kahle konke. Usuku la izolo lube luhlangane kahle lonke zanyuka futhi nezibalo. Izinhlaka ezimele abasebenzi zibeke nemhlangano nalenkampani ethintekayo ukuze ke kuqhanyukwe nesisombululo. Inkampani i-Excellent Security icela kuba ke ithunyelwe imibuzo nge-email kepha kuzokwasha isikhathi sokuya emoyeni ingaphendulile. Izindabeni ze-1 KZN TV kubi uNkosi Mthembu, Richards Bay.
Sinyukile isibalo sabafundi abaxhaswe ngumasipala Alfred Duma ngemali yokuqhuba izifundo zabo. Lokhu kuvele ngesikhathi eqhubeka umcimbi wokuqonyeliswa kwabafundi akade benza umatikuletsheni ngonyaka odlule. Lo mcimbi ubuhanjelwe ngumongameli weqembu IFP ububanjelwe ke ehholo ledolobha uMnambithi. Kanti umongameli uSongiya uthi ukusebenza kanzima kuyabuyisela. Umeya wamasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi kuyisifiso sabo njengomkhandlu ukuba isibalo sabafundi abaxhaswayo kwezemfundo senyuke iminyaka yonke. Yafisa ukuveza ukuthi isibalo sabafundi esaqala ngaso ukwenza lo msebenzi kwaku67 ngokonyuka kwesidingo siqala sibona ukuthi isidingo sabantu sikhulu sakhuphukela ku100 saku200 namhlanje siku300 kodwa siyabona ukuthi akwenele ngoba kuyiqiniso ukuthi abantu bakithi ngobuningi abasebenzi. Lezi ngane ezigcwele la ezikoleni zondlwa ogogo emakhaya zifundiswa ogogo ziphila ngemali yeqolo. Lokho kuyasikhombisa ukuthi nakuba siwenza umsebenzi omuhle kodwa kusasilele kakhulu. Ilokho okusiphoqa ukuthi sifise ukukhuphula isibalo unyaka nonyaka. Kahle hle sifisa ukusikhuphula kakhulu kunendlela esisikhuphula ngayo. Kube ukuthi ke silalwa yiyo into yebudget ke engasivumeli ukuthi sigcine sisikhuphule ngendlela esifisa ngayo. Kanti umongameli weqembu le-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi bazogqugquzela intsha ukuba izimisele ezifundweni zayo. Zikhona izikole umhloli omkhulu ayimemeze ngamagama ezithole 100% kodwa ngaphezulu ka100% baphasisa ingane eziningi ngebachelor pass okuyigunya lokuba zikwazi ukuya ema-university. Okuyikhona ke besizokukhuthaza kakhulu ukuzokhuthaza intsha yakithi ukuthi ukusebenza kanzima kuyakhokhela. Umeya uphinde waveza ukuba bafisa ukuba belekelela abafundi uma behlangabezana nezinkinga ezikoleni. Kuyiqiniso umsakazi ukuthi asenze nje ukugcina icala njengoba sisiza abafundi. Kusenhlizweni yethu. Kusemgomeni wethu njengomasipala ukuthi sifisa ukubona iningi labantu kakhulukazi abantu abasha bakulo masipala beyabantu abafundile bagogoda entweni abebeyifundela. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umfundi angene esikoleni esengaqedi. Khona manjalo baqaqede emakhanda bonke kwesifundo uthukela ubonga umasipala ngethuba lokuba beqhubeke ngezifundo zabo. Ngijabule kakhulu ngokuthola ukuthi ngibe yi-top achiever ye-district yothukela yonke and ngiyabonga futhi nangomcimbi obuwenziwe umasipala wa-Alfred Duma namhlanje ukuthi uzosibongisa ngemiphumela yethu emihle and ngiyafisa ukuthi naloku bangaqhubeka bakwenzele nabanye abazayo abalandelayo ngoba kuyasigqugquzela ukuthi uma uyinikele emsebenzini wakho wesikole kukhona la ngaphandle abazokubongisa ngakho and bakwenzele okuthile ngaloko osuke ukuzuzile. Thobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Alfred Duma. Bakhathazekile abahlali baseningizimu Afrika njengoba bethi zisengcupheni izimpilo zabaningi abaphila ke nesifo sengculaza kulandela umbiko wokuthi umongameli wezwe laseMelika uDonald Trump umise uhlelo lokuxhaswa kwenkampani USAID ekhiqiza imishanguzo yesandulela ngculazi. Lokhu ke kuzothinta amazwe amaningi okubalelwa kuwo ke nelakuleli. Uxhaso lamaphilisi olusiza abantu lapha endaweni emphakathini yethu eSouth Africa. Besicela ukuthi uhulumeni wethu luqhubeke lolusizo njengoba abantu bayasizakala nabantwana bethu sihlala nabo bayakhula thina sesibadala yebo kodwa nje abantwana bethu bayakhula uthola ukuthi umuntu uselale nomuntu uthola ukuthi umuntu unesifo akazi umntwana usumbona esegula lapho esicela khona ukuthi sengathi ngasizakala kumntwana kube seduze amaphilisi abe khona lapha eSouth Africa eduze sikwazi ukwathola. Nalithinta kudaba olubuhlungu kakhulu. Yazi amaphilisi la adlwayo ngicabanga ukuthi baningi abantu abawasebenzisayo.
and futhi uma kuzoba nalelo hlelo lelo kanjalo eshuthi kahle sekuyisikhathi sokuthi vele wonke umuntu uyabulawa. Yazi ngangcono kube kuthiwa igovernment ikhulumela ukuthi laba abantu abanalesifo at yabaholela. Yazi ibhlungu kabi lento uma sibaphuca lamaphilisi kanti bekade kubhlungu bewadla bevele belambile ngithi ayibona into leyo ibibhlungu kakhulu lento leyo. So sho njengamanje vele nje kuyabha ngeKZN ayibakithi asasosho naphi kulomhlaba. Nesibalo salaba sabafowethu abaphethwe ilento sikhulu kodwa nje nayo phela igovernment ayisukume phela ingalekileke ngoba nabo banomthelo omubi kuyo lento le. Sithembele ukubona ukuthi bayoba nekusasa eliqhakazile empilweni yabo bona basakhula. Siyacela ukuthi bangawavali lamaphilisi ayiqhubeke inkampani yamaphilisi ikhiqize umkhiqizo wamaphilisi siqhubeke siwadle thina esiwadlayo. Ngithi mina umisa kwamaphilisi ku wrong ngcono kube khona olunye uhlelo mhlambe njengokujova nje kanje ngoba kwawona amaphilisi bengekho right yabo ukujova ngaba ngcono ngoba kuyothatha isikhathi eside. Lokho kwenzakalayo kuzothinta abantu abaningi kuzobahlukumeza kakhulu futhi kangangokuthi iKZN iyona engathi ihamba phambili kulento le kulesifo esikhona mayivalwa lento iUSA into ezomela yenzakala iyodwa kuzomela ukuthi iSouth Africa izama ukuyimela izenzele yona ugovernment mele aphakamise nje lokho ukuthi ile into ekumele ayenze ukuthi kube nendlela esizoyenza ukuthi sibe nokwethu imele. Kodwa ngiyabona ukuthi abantu baya defaulta kubhlungu uma se defaultile ngoba uyahamba umuntu akungamiswa lokho akwenze ukuthi uhulumeni asenzele ukuthi noma ngaba angasinika amabili ngalinyanga uzosinika zona kodwa abantu bayahamba amaphilisi wona siza kakhulu abantu. Asicela ukuthi uhulumeni angasimiseli wona. Ake siphinde sihlabene nali ikhefu iyalandela ingosi yezomnotho nezimidlalo masibuya. Asiphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esithi izezamba phambili namhlanje. iMK ikhala ngetulo lezombusazwe kusolwa ubaba ngokubulala indodakazi kanti umhlaziyi uthi uyadelela owaseRwanda. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li 18.48 rand maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.02 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u19.27 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2,771.20 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$76.58 umphongolo. Ake sibheke engosini ezemidlalo. Ukunqoba izimbangi ezinkulu iOrlando Pirates emidlalweni wakhe wokuqala wabakhaya baseSoweto kungamakhela ugazi umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasreddin Nabi emehlweni ke abalandeli bezimpufana. iChiefs izobhekana nePirates emidlalweni weBetway Premiership FNB Stadium eNazareth ngomgqibelo ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama. uNabi ufike kuleli qembu ngaphambi kokuqala kwesizini ka2024-2025 esuka eqenjini laseMorocco iAS FAR Rabat. Abalandeli bamakhosi osekuphele iminyaka eyisishagalolunye belindele isicoco bese kunesikhathi benxusa iqembu ukuthi liqashe umqeqeshi onomlando wokunqoba izindebe kanti igama likaNabi belikwabaphambili selokhu ke efike kwiChiefs usethole imphumela engugenqigonqo njengoba leli qembu elizinze eNaturena lisanqobe imidlalo eyisithupha ladlala ngokulingana kwemithathu lanqotshwa kwemine kwiBetway Premiership. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mundlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje uhlangabezana kanjani ke kusasa ngesikhathi esifanayo.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.